singabheka nje ngelinye ilanga sibheke izinto ezinjalo eziqondene nempilo zethu ngesizukulwane sethu la kwakhula khona abantu kuthiwa ingane iyathengwa kodwa ikhathi zakudala ayifani nezamanje nenhlonipho yakudala ayifani namanje uma uthatha umuntu onezingane zomunye inhlonipho isinciphile khambe lokuthi umuntu ayi phela yena la kwake kwamakhona amanzi ayami uyokumela yini uba nonkosikazi njalo lokho efonelwa yileli soka lithi phela uma wengane yami wena phela imina engaqala kuqala kuwena yena usabona intombi yakhe kumkakho uma wengane yakhe nakhona lapho kwenzeka izinto ezithile okudabukisayo ufike kushoniwe kube kwalengane lento ngani siyaliwa kwacaca ukuthi akuzoshadwa kodwa mekushoniwe kube kwalengane esokweni la elidala uyificisa emngcwabeni wakho kodwa silotsholwa omunye kodwa ithi hayi ngoba phela kushona umkhulu kaboy kushona umkhulu kagirl izo attend umngcwabo wakulomuzi ikhona ingane yakhe khona nansi ingane kufunisa umngcwabeni ngeke idliwe ilutho kodwa naye uye lapho mesethi uyasho lo mlobolayo noma amshadile ukuthi hayi phela unako uya lapha nathi hayi now we understand lento phela lona wayengithanda lo wangilahla kodwa abantu bakhona babengithanda akuphoqe manje kuya lapha nemngcwabeni kuba kwengane yakhe phela kwenziwa izinto zakhona umuntu aye khona iqale manje lento yakhe ikuhluphe awuzange ucabange wangena wathatha umuntu oqale wathola ingane kwenye indawo siyakukhathaza lento manje unonkosikazi onenhliziyo yala ashiwa khona akupheli ngoba babemthanda abantu bakhona ukuthi babefana nabantu bakubo basebefana nabantu bakubo walahlwa khona akugcwala ukuthi ula kuwena ngoba usecomparisha laba bakini manje qhathanisa nalabo bamlahla noma le ndoda ingasamthandi uzoloke yakhona ngelinye ilanga uyophelela ekamereni la le yandoda eyamlahlayo ngoba enye ingcindezi into ekufuna uyibheke kungenzeka umuntu akuthatha avuma ukushada nawe ngoba le yandoda eyibheda kodwa kuvele kulunga izinto zayo le yandoda ngaleso sikhathi impilo yakhe isithanda ukushona phansi wena noma nezinkinga noma usenamali ichuma impilo yangale bese lokho emkhumbuza ukuthi hayi phela ungabuya siphile inkinga wathatha